Sanibona babukeli, igama lami nguzanele wakaMathenjwa isibongo. Kusuka endaweni ngikhulele endaweni yasekuhlehleni kodwa manje sengihlale endaweni yasendumo emfuthululo. Ngizelana ngizolona ngeke ngaba ngaphansi kwe-MPTV1 ngazobika udaba lami bangisiza futhi ngalo basachubeka basangisiza. Lo ngizaleke nginobubili obuthu kodwa ubodwa ade busafihlekile sebuvela nge-teenage ukuthi sengiyakhula. Ngizalwa ngeyintombazane kodwa kuyachubeka mase sengilona sengathi sengumfana. Kodwa okuningi mhlawumbe kuzovela kusasa angazi ngadlulisela kwabanye ngihamba nabo la ubhodi. Senibekele emakhaya kuphi nakuphi lana khona igama uDuduza Mkhwana sivela kwenhlangano ithuleleni angihambe ngedwa namhlanje ngihamba nevashe zami nabafethu uprofessor lapha eMTV1 uhamba nomfethu nodadewethu Zanele senimzwile sechaza udaba lakhe inkinga sibhekene nabo abafethu namhlanje siyaqala ukuthi sibe nayo buyana inkinga kanje sizonxa ukuthi sibe kanye kusasa abafethu okhosini ekseni kwivuka Africa Breakfast Show ezweni sakhile la sokhuluma khona ngenkinga kamfethu yokuthi uzaleke nobulili obuthu obulila nabo njengamanje inkinga esingayazi ke siyanibiza ke emakhaya abafethu nani bandile benhlangano ithuleni bani kanye nathi nisaseke kusasa neseke nomfethu cela udele uprofessor nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile hawu nina bakambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbedule nina bentule bande ngodwa ngakwela kithi le kwabheka uZulu ngiyabingelela lapho kufinyelela khona lo mbukisi yaluyalu lo obingelelayo nguprofessor mina ngingwakamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngiyaye ngithi ke mangizethula ngaphansi kohlelo engilishayelayo ngiyaye ngithi lena oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo ngaphansi kwesitebele iMPTV1 la esiyosilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngokuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi noma ukuvala imbobo yokungena ezidakamizweni sivula eyokuphuma ngisho njalo ke mangisuke ngishayela uhlelo lami lumalungana ngqo nendaba yezidakamizwa kodwa ngenxa yenkinga esihamba sihlangabezane nazo uma singabantu kwangiphoqa ukuthi ngelinye ilanga ngigcine ngiphuma esihlokweni ngenxa yokuthi udaba likamfowethu uZanele bangibikele lona ngoDisemba ekhaya so umfowethu umdumo Mkhwanazi unohlela lishayelayo lakhe kuthiwa ithuleleni so kade sizama ukulungisa ngaphansi kwamatafula ngifuna ukulokhu ngikusho lokho sike sazama ukulungisa ngaphansi kwamatafula kwasehlula kwaseke kuba nekuthi cha asilithatha udaba silinekele umphakathi sibe sesilweneka ke ngeMPTV1 kodwa ngokubuka ukuthi no in as much as abantu besondelile ngobuningi babo siyabonga futhi indlela abantu abasondele ngayo ngobuningi babo ukulekelela uZanele ukuzelekeleleke into eziningi ayibalula anenkinga yazo kodwa sibonile ukuthi akwenele ngibese ngishayela ke umfowethu Mkhwanazi ucingo ngamtshela ngathi no ndoda lento ngiyayibona yona iyalahamba leli banga elihambayo kodwa manje ayifiki lapho engifuna ifike khona ngoba nje ngifuna ukubeka nje eqonde sifisa ukuthi bakhele umuzi sithi sidila nokunye kodwa umuzi kube into yakhe noma ngabe u2 room noma ngabe u3 room wasethi mfowethu uma uthi usho njalo ke mina amandla engingaba nawo akuwona wemali ukuthi sizama ukuthi silithathe uhlelo silusokhosini ngakho ngoba sihlangene la sizonqenqa abantu sizokwephula imino siyazendlala sicela ukuthi kusasa ngey5 March kuzobe kulesibili ekseni ngo7 siyacela nivulela ukhozi nilalele ngoba kwesinye isikhathi inkinga ungayibuka ihamba kude kodwa mhla isiseduze kwakho kuyobalula ukuthi ubhekane nayo uma ukwazile ukuthi ube ingcenye yethu kusasa emsakazweni ukhozi FM so besikhona MPTV1 sihamba nanothuleleni sihamba nanozanele mina ngimbize ngentombazana wangitshela emakhaleni yena uyindoda yena ngimbiza ngumfowethu ubafu kuyayithi kunjalo bafu ya kusasa abafowethu so besikhona siyacela nje bafowethu nibe ingcenye yohlelo lethu sengcenga siyabonga kanjalo kwethu asihlanganeni ke kusasa ekseni niyazi ke njenganjwayelo okhosini ezweni sakhile kuvuka Reproductive Show siyabonga nisale kahle emakhaya bye bye.